Malita sekamadodeni wona yathanda yini saye Malita sekamadodeni uDr Nyathi kwamhlaba yalengana usiza kulokho okulandelayo ukuhlola ukukhipha isilwane ukuqinisa ikhaya ukulapha umeqo ikhanda elingapheli umhlume ongapheli umkhumiso wezimfuyo ukubuyisa idlozi elithwetshuliwe uhlanga lamathwasa ukuvusa imizwa ukuphuphisa imithi yabathakathi ukubamba umthakathi uyatholakala kule nombolo 064 793 8826 oza kuDr Nyathi uzothola ukusizakala. Umbhali nobuye umfundi wezincwadi uLungisani Mavundla uthe akuwona umdlalo ekade ubuka ngabantu ey'nkundleni zokuxhumana la kade khona eqonye khona intokazi yaseNkandla uNcengane Ishezi oDumenge likaMashudu. ULungisani-ke owaseshowe uqaleke ngokubonakala ey'nkundleni yokuxhumana uTikTok eshayela uMashudula nokula kuqoqane khona abantu abaningi bebeka-ke ingxoxo yabo. Ngemuva kwalokho-ke laba babe sebememezela usuku la bazohlangana khona ukuze kucace ukuthi uMashudula uyaqoma noma cha. Ekhuluma nabezindaba okuyisoleze uLungisani uveze ukuthi yena-ke usebheke phambili emicimbini eyahlukahlukene ezoqhubeka nokukhulisa uthando lwakhe noMashudula. Uchaza ukuthi manje kumele aye ekhaya kubo ayobonga ezitombini ngezingenzele khona laphana-ke uzobe eseshiya ipotimende eligcwele izimpahla ukumbonga naye umama. Bajabule kakhulu-ke okwenzeke njengabantu njengoba lapha lokhu ebekwenza ngenjongo yokubuyisa isintu futhi-ke uyomvezela naye umama ukuthi umthanda kangakanani. Yena laphana ukhuleka ekhaya obhuti benza izinto ezifana nalezi naye-ke wathi ngelinye lamalanga uyothanda ukuzenza izinto ezifana nalezi. Ngempela-ke kulolu suku-ke kwangesonto yenzeka lento. Kuchaza uMavundla uthe uMashudula-ke akaqalanga ukumbona ku-TikTok kodwa-ke khona imicimbi ayeke ambona kuyona kodwa kangakhulumi lutho naye. Waqala-ke ukukhuluma naye ku-TikTok futhi akazisoli ngakakwenzile yize abantu sebaveza izigulumo ezahlukahlukene yena naye-ke esengeke baziphendula. Engakakuphuthanga kuphendula nje lokhu ukuthi-ke bebakhankaza cha ubaba uMtolo bengeke bamvimba ukuthi-ke uma efuna ukuba yingxenye yomcimbi wabo futhi ngalokho uyambonga and uyamhlonipha kakhulu. Bengakakhankaswa bekungakhankaswa laphana uyi-ANC ngakho bekumele agqoke isikibha senhlangano yakhe. Yena-ke uhlale esho ukuthi alikho iqembu acheme nalo uma likhona alivele akathandi ukuhlanganisa nepolitiki. Chaza uMavundla uthe izinkundla zokuxhumana kulezi zinsuku zingasiza abantu abaningi ikakhulukazi emkhankasweni wamabhizinisi. Uveze ukuthi intsha kumele-ke izisebenzise njengoba yena izincwadi zakhe esezifunda khona futhi zithakasela ngabantu abaningi.